Sawona. Yebo baba. Phila. Siyaphila baba njani? Uyazi kunombuzo engeke ngabuzwa wona. Ngiyabona izingane nje eshemba kithi eganile ngomshado wayo ukuthi unteke ayihleli kahle. Yesifuna ukubuza nje ukuthi baba konje yini iziphi izinto ezenza ukuthi umuntu ekuhlaleni kwakhe emshadweni ikhambe isikhathi akuphazamiseke umshado wakhe ubenteke uyabona? Yebo. Uyazi nawe ngaba nembuzo mina ngathola ukuthi imishado eminingi into yenza ukuthi benteke abantu khona abangayinaki. Uyazi amalobolo mayengabikekile kahle ukuthi umshado into engekho. Kodwa abantu abayinaki le nto le. Yebo. Into efana umuntu ayiqikelele yodwa. One, umuntu wesifazane akangene emalobolweni. Awulandeleni ukuthi aphelela kuphi amalobolo akho. Kukodwa kufanele ukuthandazela ukuthi afike ezandleni ezinjani. Uyazi namalobolo afika kodwa wangabikwa. Ningashada umshado wendumezulu, kuphume imoto, kuphume yonke into expensive kwenziwa konke. Kodwa amalobolo mayengabikekanga kahle lo mshado ufana neze. Abantu abayinaki la nto le. Wena into ofanele ukuthi ubeyiqikelele yodwa einganeni zakho ukuthi umshado weingane zakho amalobolo abuya kwaMkhwenyana. Angithi angizwa? Yebo. Uyihluphe ngalokho. Hayi ukuthi uhambe uyobuza kodwa uyihluphe ukuthi afikele ezandleni ezilight. U90% amalobolo afikele ezandleni ezirong. Mangithi ezirong. Uyazi kuyenzeka ukuthi isikhathi uthola ukuthi bayafika bakho mase kufanele kubikwe amalobolo bese bikwe endaweni wrong. Usithatha ngabikwe tolo. Twice sizobona. Thiweni? Sizobona. Uma kwenzeka lo muntu ekhonjwa la okuyena lotsholwayo abuze mhlawumbe athi awubengicela ukubuza ukuthi ngabe khambe kanjani ngamalobolo. Ngithi concern yakho njengomuntu wesifazane ukuthi wazi ukuthi kukhona okuzobekeka yini so that abakwamkhwenyane mabethi bacela umshado. Ayohlala ungabuzi. Uthi bawazi ukuthi kwesinye isikhathi ethe bikwa amalobolo efika sekuyazi ukuthi azoyapha. Uthi bawazi ukuthi amaningi athi efika bese kunegodi engaka ayoyivala. Kube nalento ukuthi hayi kulungile mhlawumbe umshado uzoba next day sebese sinayo imali ukuthi senzeni simshadisi. Umshado eminingi ibhidliswa into ezinjani. Maye kufanele ukuthi ke manifundisa nasey'koleni nakuphi mfundise igama lokuthi kubalekile ukuthi amalobolo mayefika abikwe kubanikazi balomuntu ozothatha. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi abikwe endaweni wrong one angabikwe tolo. Kubantu besintu nje ngaphandle okay ngizokubeka nje ngokwesintu. Qala kwakuthiwa amalobolo mayefika lanti kuthatha ukhanjani. Emsamo kwabakholelwa kanjaneni kusho ngesimpepho. Kuthiwa nangu-ke unomasondo nomthandazo ubani sebefikile kabakwabani sebembonile ezisihlobo esihle ngithi yabona sicela ukuthi ke konke kuhambe kahle. Angalo bengizwe. Ngizwa kahle. Endaweni eningi ukuthi bawazi ukuthi akwenziwa lokho. Fika nje etafuleni kukhulunywa ukuthi hayi siyabona nihambe nenkosi bye. I-report back kahle kwakufanele yenziwe. Mhlawumbe kwenzeka kimi kuphela. Ngoba abantu ngiyibona kungenzeki. Mhlawumbe kwenza ukuthi mina ngangibatsheli labakhomba. Ukuthi engicela nikwenzeke ukuthi nenze sure ukuthi afikele ezandleni eziright. Nokuthi nithuliwe lapho kwathiwa naba kabakhomba kwabani. Abakhomba kwabani. Abeza ngendaba kabani bathunywe ubani. Balethe nazi ke inkomo ezicela ke umntwana wenu ubani. Sicela ke nobusisa umshado wakho kuze kufike ukuthi baqedele konke. Into eningi iphelela ematafuleni. Siphelela laphi? Etafuleni. Thinking ukuthi lo owamukela uzosuka aphume aye lapha. Eyobika kungenzeki lokho. Ingakho umshado manje into engenzeki ingekho iphela kuba nokuhlupheka nokuhlukumezeka. Igama lethi kahle kwangafele kuphelele edining room. Kwakufanele kibe endlini engasenhle. Lekhethelwe lezo ngxoxo. Hlale phansi. Ukhulunywa abadala balayikha bekho. Uma kuumuzo ongakholelwa kubo bengekho. Angithi yabona. Nakhona kube naloko iformality leyo nje kubonakala ukuthi kunabantu abe-involve. Mayidlozi lingekho kubonakala ukuthi uNkulunkulu uya-involve lapho uyatshelwa. Ukuthi kulungile-ke wena mdala wezulu nomhlaba nangu umntwana wakho omdalile ubani nawo amalobolo. Kwenziwe lelo sika lenzeki kuphelela kulabo bantu labo nje nihambe nenkosi badla abantu baphuza utshwala baphuma bama. Bashiye emuva bengazi ukuthi aphelele kuphi amalobolo. Abikwe kanjani. Umshado eminingi-ke u-60% ngiyazi bazokuphikisa lokhu ngeke bakuthande futhi.
into engekho. Umshado usemalobolweni. Uyazi mawuqeda ukulobola kuvunyelwana, kuhlabiswana uphelele umshado. Sokukwenza ke lokho okunye ke nje konke lokuthelwa ngenyongo nakho konke lokho. Kodwa uma ungabikiwe noma ungathela ngenyongo wenze mangabikiwe amalobolo umshado into engekho. Angikhuluma into engicagelayo, ngikhuluma into engatshelwa impuma mina ngivakashela. Ithamba utshela lo mntwana ukuthi bawenzile umshado wabo kwagcwala amabhasi, kwagcwala abantu inqephu kwamnandi kodwa umshado into engekho asiwazi thina amalobolo. Sazi ukuthi ulotsholwe ngamali.